Makuphela inyanga. Romans chapter number 10, verses number 15. I want us to discuss very important something there. Faith then is birth in the heart that responds to God's anointed utterance of the anointed one. Ngifunda i-translation engingenayo, angifundeleni iphethe. So faith comes from hearing, that is, hearing the good news about Christ, hearing the word of God. Masithandaze. Father, we thank you in the name of Jesus Christ for this session to reason around your word. We pray for transformation. We pray that you'll equip us. We pray for empowerment. Sibeke la usibona khona ngezwi lakho ngoKristu Jesu inkosi. Amen. So I want us to ponder around the thought that faith is not stagnant. Faith grows. Ukholo alimile njalo, ukholo liyakhula. So wonke umuntu okholwayo, wonke umuntu okholwayo ukholo lwakhe lwazi iduke lami likhona lapha. Naku umjuluko ngakashumayela, uma engajuluka intshumayelo ngiyayivala. Noma iphezulu noma iphansi, lapho phakathi, ovule phakathi. Alikho. Nakulungile. Sosheshe siqede ukushumayela. Thatha le bunch, it's fine. Umshanami lo. Right. Faith is not stagnant. Ngicela le lento uyibeke nje emqondweni wakho. Faith grows. Ukholo alimile ndawonye. Wonke okholwayo ukholo lwakhe kufanele likhule. And I'm going to point to a system that enables the growth of your faith. From where we are reading, lead faith cometh by hearing, hearing the word of the Lord. Uma uzwa izwi, ukholo liyeza. When you hear the word, faith comes. Ni right, bazalwane bami? So, the desire to hear the word that is indirectly a desire to grow your faith. Uma ilizwi ungalizwa, ukholo lwakho lumi ndawonye. Uma uzwa izwi, ukholo lwakho liyakhula. Mangiphinde. When you hear the word, faith grows. Uma izwi ungalizwa, ukholo lwakho lumi ndawonye. I'm going to try and use, because when you hear the word, faith grows. Now, what do I mean by saying faith grows? The more you hear is the more the thing becomes real to you. That's what we call faith. When you hear the word, faith grows. Uzwa izwi, kukhula ukholo. How do you know ukuthi ukholo lukhulile? The word you are hearing becomes real. So it is no longer a statement or a message, but it is a reality. Ngicela nithi amen. Ngizawusebenza kulo point on the other way. I'm saying at the hearing of the word, faith grows. Ukholo lwakho lincike ekuthaneni uzwe kangakanani. Ubuningi bokholo lwakho bulingana nobuningi bokuzwa kwakho. So at the hearing of the word, your faith grows. Ngamanye amazwi, uma ubona umuntu ukholo lwakhe lisebenza ngamandla ekuphileni, okwazi ukuthi uzwe izwe eliningi ngokuphila. Uma ubona umuntu ukholo lwakhe lisebenza ngamandla ezimalini, okwazi ukuthi uzwe izwe likhuluma ngezimali. Uma ubona umuntu ephumelela, okwazi ukuthi uzwe izwe elikhuluma ngokuphumelela. Ngicela nithi amen. Ngoba awukwazi ukukholwa kudlule izwe olizwile. So the word that you are hearing adds to your faith. Awukwazi ukukholwa, let me put it this way. Awukwazi ukuhlala phakathi kwentshumayelo that endorses poverty and think you'll be rich. Because the more bekhuluma ngo-poverty, it becomes real to you. Mayibonga Nkosi. Mangiphinda, I'm saying, makufika izwi, okwazi ukuthi it is a deposit to your faith. That is why uma umzalwane ufuna unganeliswa umculo. Noma umnandi, kodwa ungami lapho, dlulela ezwini, ngoba ukholo luncike ezwini, hayi emculweni. At the hearing of the word, faith grows. So every believer, ukuze uqhubeke ube yikholwa, there must be a continuous hearing of the word. Fanele uzwe izwi njalo njalo. Uyibona leyo nto? Thank you, sir. So uma uzwa izwi njalo njalo, ukholo liyakhula. Yonke, every area of your life is dependent at the hearing of the word for faith to function there. Uma ukholo lwakho kufuna lukutholela umsebenzi, lolu kholo luncike ekuthaneni soluzwe kangakanani izwi that speaks of possibilities. So ngamanye amazwi, the continuous hearing of the word iyakususa ku maybe no if, it puts you to possibilities, because the key here is the level of your faith. Mark 9:23 says, "Kokholwayo all things are possible." Kokholwayo. So with your faith you must aim to all things are possible. Into esiyiphushelayo la, ukufika where all things are possible. And lapha awufiki ngomlingo, awufiki ngokubekwa izandla, awufiki ngokuya njalo esontweni, ufika ngokuzwa njalo izwi. Feeding yourself on the word of the Lord gives you faith. And faith puts you in a terrain of possibilities. Ngicela nithi amen, bazalwane bami. Angizoshesha ngidlula. I'm saying ngoba once lafika izwi laliningi, izwi lashiya ukholo. Sobona ngani ukuthi ukholo seluningi? Sizobona ukuthi lolu ukholo onalo oluthathe kuleli zwe luzwile, lufuna ukuqhatha leli zwe oluzwile nalento eyinkinga ephikisa lelizwe. Umama wezwa ngoJesu ophilisayo, lwase ukholo luqhatha uJesu ophilisayo nesifo somopho. Amen. Mangiphinde, umama wezwa ngoJesu ophilisayo, wanenda ukuba ezwe ngoJesu ophilisayo, lathi ukholo, uJesu unje, wena unje, asikwenze ufane nalokhu uJesu ayikho. So when you hear the word, when faith has grown, luthatha lelizwe oluzwile liyobheka lento phambi kwakho enokwenza nalelizwe, because ukholo lithi akufuni asho okunye, wena bese uba okunye. Ne right, bazalwane bami? Angiphinde, ukholo alifuni ukuthi uJesu avele embhalweni enyi eyokunye, uvele wena mntwana kaNkulunkulu uhokunye. Luthi ukholo, wena uzofana nalokhu kuthi uJesu uyakwenza, wena uzofana nalokhu uJesu akwazi ukukwenza, wena uzofana nalokhu uJesu athi uyikho. So at the hearing of the word, njalo mawuzwa izwi kukhula ukholo. Ukholo malikhulile luzokufanisa nalokhu uJesu akwazi ukukwenza. Let me put it this way: when faith has grown in you, you become a reality of the written scrolls. Kusho ngamanye amazwi, ofunda iBhayibheli limdide mayebheka wena, wena uyisitoliko salokho kulotshiwe, because to you it is real. Izwi elibhalwe eBhayibhelini kuwena liyimpilo, because faith takes the word and make it your reality. Nihlale nihleka uma ngixoxela ukuthi isipoki ngiyasaba. To me isipoki is real. Angikaze ngisibone, but it is real. Ni right? Isipoki nje angaze ngisibone, ugogo wako sibone, mina nje angikaze ngisibone, kodwa kumina isipoki si real. Uma kuthiwa khona into engazi ukuthi ebusuku kufanele ngiyiqaphele uma ngihamba, akusimaphara, akusizigebengu. Angigade mina, ngigade isipoki ukuthi uma ngacisha ugesi, Nkosi, ngingaba yini? Because to me isipoki is real. Isizathu sisodwa, ugogo every day religiously besixoxela ngeyibhuki. Mayifuna siyolala, axoxe ngeyibhuki. Ma usemnyango azobanjwa izibhuki. And so to me it's real. This reality ngayithathe the continuous hearing. Ngezwa njalo ngesibhuku, sagcina sikhona ngingaze ngisibone. Awubazalwane. So the continuous hearing of the word lends you to faith, and that faith is called reality. So mawuzwa njalo, lokuzwa njalo njalo kwenza ukuthi lento ozwa ngayo ibe njalo kuwena. Oh, so mawuzwa njalo ngempumelelo, uzwa njalo ngempumelelo, before you know, impumelelo will be making a turn to your life. It's a continuous hearing that caused the world to be real. Awukwazi ukuqhubeka ubopheke uzwa njalo ngezwi le-deliverance. So the continuous hearing of the word elikhululayo, eliphakamisayo, elisindisayo, elibekana phezulu, elikhipha nodakeni, njengokulizwa njalo lelizwi, it becomes real for you. Amen. So ke uthi umpostoli Paul, ngalokho kukholwa kuza ngokuzwa, uzwa izwi lenkosi. So I'm saying this is one thing that you must uyibeke emqondweni wakho. There must be a continuous hearing of the word. You must have a desire to hear the word continuously. Adding to that, not only that you hear the word preached to you, because Romans 10:13 and 14 lithi bokholwa kanjani bengashunyezwanga? So it's another principle that causes you to be in faith, the hearing of the word preached to you. And nalizwe lishunyelwa kona ufuna uliqaphele ukuthi ilizwi langempela yini noma imicabango yomuntu. As Paul says, I think he said to Timothy, uthi yiba isikhonzi esithembekile that rightly divide the word of truth. Ngamanye amazwi, mawuzwa izwi, ufuna uNkulunkulu akusize. Let me just make it very simple so that I don't complicate things. Ukufunda njalo iBhayibheli kwenza usheshe uyizwe engesiyona. You don't even need to be, yabona, ube kuthiwa khona abantu bakamoya. Udinga ukuthi uzoba umuntu kamoya ujule. Ngoba njengoba ngikhuluma nje, bonke abanezwi kuphakama lona receiver leli elizayo. Oh. You remember I told the other day ngathi umuntu uma ekhuluma eAfrikaans singayizwa, kusho ukuthi sizidomi. Kusho ukuthi asinayo. Ngoba umsindo siyawuzwa, kodwa icontent siyayimisa. Ngoba akusikona ukuthi umsindo ungenile emadlebeni. The issue, do you have a format that interprets? Manje awuvele ube nayo. Kufanele kufike umuntu akufundise. Ngesikhathi ekufundisa uyishiya kuwena iformat. Oh. Yabona nje nga esikoleni nje ungatshelwa uthisha, umem Malanda wathi umfana uboy, angakakhohlwa namanje. Umem Malanda wathi umfana uboy. Lo boy wasala kumina. Mangiqhamuka nomunye ongazange angifundise ethi boy, uzwile lo boy wasala la. Angazi noma ngitshela nani. Kuthiwa ingane uma ingakhulumi yiswa kudokotela, so nayo ingane iyakhula ikhuluma, akayi-check umlomo, ucheck amadlebe, because bathi ephuma emlomeni engene ngezindlebe. Oh, nale isandida. Uma ungathatha ingane izalwa umuntu omnyama okhuluma isiZulu, uyoyihlalisa namabhunu, iyobuya isiZulu ingasazi. Ngoba ayikhulunyiswa umbala, ikhulunyiswa ukuthi kungeneni. Hey. So at the hearing of the word, I'm going to suggest you receive a word format okuyiyona ekudisenayo lokho okuzayo, ukuthi okwakubokalizwi noma imicabango yamshumayeli. Oh, bazalwane bami, mangiphinde ngasheshe ngidlule. I'm saying make nje walizwa njalo njalo izwi, walifunda njalo njalo izwi, ubuningi balo bukunikeza a particular form of hearing, so that uma umuntu akukhuluma usheshe uphendule. I was in another conference and this great man of God whom we respect so very much, not from South Africa, he says we follow everything that Christ has done. Ya, kwavunywa endlini kwathiwa kunjani. Wasethi, "But we continuously do fasting and prayer, yet in the scriptures we have one record of Christ doing prayer and fasting, which was 40 days." Then he says, uma silandela uKristu, fangabe safasta kanye sayeka. You see, this makes sense because when you go to scriptures, you have told ukuthi hayi ngempela uJesu wafasta kanye. Ama-record asitshela ngoJesu efastile iyodwa nje uma kuqala iBhayibheli, New Testament, the records of the Gospels. But if you are a Bible reader, you go to a statement of Christ. Abafundi bathi bakhipha amadimoni, awaphumi. Uma behluleka, uJesu uyawakhipha. Bayeza kuyena bathi, "Hawu, sihlulwe yini?" Usethi uJesu, "This kind does not come out unless you fast and pray." So from the statement then you can pick up he lived with fasting and prayer. But when you are not reading the Bible, you cannot discern ukuthi sesiya ehlathini manje. The continuous reading of the Bible keep your spirit alert and your mind sober. Mangiphinde, bazalwane, ukulifunda njalo njalo iBhayibheli kukwenza uqwashe nengqondo yakho ibe sober. You are able to pick it up sesiya ehlathini manje. I'll make another example. Another apostle whom I respect, usahamba enye indlela manje, said, introduce i-direction yakhe, uthi we shouldn't deny that amandla kaNkulunkulu in the scriptures had manifested through tangible things, from Moses through the rod, from this prophet owathatha ihlavu walibeka phezu kwamanzi kwakhuphuka insimbi, from Christ himself wathatha inhlabathi. Bambani ingane, uphuma wayo, please, ingane ingakhali. uJesu uyabuya ngo-23 September. Ayibo, sedlulile 23, akashuthi akabuyanga. Sorry, let's come back one second. I'm saying the speaker is saying even in the life of Christ, power manifested through umhlabathi lo awuthela amathe, wafaka emehlweni, kwavuleka amehlo empumputhe. And then he explained and then ngiyambona xa uqinisile. Power angahlala kunoma yini, asetshenziswe to do wonders. Then immediately esaqhubeka echaza, scriptures came out from me. Then I said to him, "Yazi baba, mina show me a command," because in the Bible we do commandments, not historical facts. Ngoba ukuthi wathatha umhlabathi, wawuthela amathe, wenza udaka, wafaka emehlweni, avuleka. Ngithi ke kena ngikhombise la athi khona senosala nenza kanje. Ngithi mongangikhombisa nje la athi khona seniyophatha izinduku, mongangikhombisa lathi seniyophatha khona amahlavu, then I will do, because I cannot take a historical fact bese out of it create a doctrine, ngithi nansi indlela yokuhamba. So when you are not a Bible reader, you are risking your life. Uzozithola sowuvuma ezingavunywa, uzothatha sokuthatha ungathathwa. Amen, bazalwane bami. So I was just working on that one. So I'm saying as I build on this one, that faith cometh by hearing the word. And I'm saying to you, not only hearing the preacher, because it is a risk ukuzwa umshumayeli kuphela kanti iBhayibheli alufundi. There's another sonto engeke ngilisho la ngoba khona abahlobo bami abasonta khona. Ngathi mangibuza ukuthi aniwaphathi ngalamaBhayibheli, bathi usho ukuthi umpostoli asimthembi njengoba eliphethe. Angabona ukuthi ubudomu lento, kodwa ngeke ngikwazi ukuyisho in public because bathi umpostoli uqinisile. Thina yonke sisho sithi amen ngoba akwazi usitshela ngekho. And then I'm saying to myself, then there's a problem, because in the book of Acts, the Bible says the Berea church. Uthi Paul, "I recommend that church because after the preaching of the word, they will sit down and search the scrolls." Yabona? It's a format of your faith. Ukholwa kuze lukhule, check the scrolls. Cabanga uJesu efika lapha in the book of Luke, sengikhohliwe chapter, now uyozibhekela. He came to the synagogues. Kuthiwa nje wathi mengena sekuyisikhathi sezwi, kuthiwa the attendee yamnikeza i-scrolls. Yeah. So I want you to note, in fact nje thina abazalwane bami, we have a tendency yokuvutha sikhohlwa amaBhayibheli. A spiritual life balances in scriptures. Impilo yakomoya imi kahle embhalweni. So when you move away from scriptures, you are risking the life of your journey. Because here, the reason why you as a believer funa wazi ukuthi kulotshweni is because mawuthandaza, you'll have to pray according to what is written. Hey. IBhayibheli lisinika le instruction for you to place a demand and the Lord hears you and answers you. It will depend on the fact you know what he has said, and everything that he has said is in the scriptures. Umprofeti unumber 2, unumber 1 iBhayibheli. Mangiphinde, umprofeti unumber 2, unumber 1 iBhayibheli. So every believer must make time to read the Bible. Ufuna ukukhumbula iBhayibheli ngoba so isikhathi sokuyokhonza, because akusincwadi yokukhonza, but it is the book of life. Mangiphinde, iBhayibheli incwadi yokuphila, akusincwadi yokukhonza. So you shouldn't remember the Bible because it's time for worship. It's where you feed in the scriptures. Because uma umshumayeli engasekho, you have scriptures to feed from. And a proof of that is the time of the COVID, that everyone had to learn ukuzidlela yena embhalweni. So I'm saying that if we are working the principle of faith, then this one thing you must have. There must be a continuous hearing of the word. Uyinqabe in an environment that does not have the word. It's a limitation to your life. Nihlangane nikhale kuphele kanjalo. No. Make sahlangana, we have to hear. The Lord said to Joshua, the first one he gave him as a personal experience. He says to him, "This book of the law need not to depart from your mouth." Usho kuwena Joshua, le ncwadi ingasuki emlomeni wakho. Le ncwadi ozindla ngayo imini nobusuku. Uqaphele ukwenza njengoba kulotshiwe. Then again he gives him a command. He says, "Lalela Joshua, when the assembly comes together, read the scrolls for them." UJesu told his disciples, John 7, he says, "Lalelani bafowethu, believe in me as the scripture saith." You must never take away the place of the scriptures into your life. Isiprofeto singasusi iBhayibheli kuwena. Hayi bazalwane, ni right? I'm saying umprofeti angathathi indawo yeBhayibheli into your life. Because your faith is dependent on the scriptures. Uma sonke as believers we were inclined to scriptures, ngabe lokuduka okungaphandle akukho. Because thina we have elevated the name and the gift above the scriptures. Umuntu unesibindi sokuthi athi umsimanga wathi engazange wacheck ukuthi does the scripture say so. And in this house, bazalwane bami, in this house, we elevate scriptures above every individual and a gift. Wonke umuntu olendlini ufuna akwazi ukuthi akhomba athi kulotshiwe. This is the language of this house. It's the scriptures. We stand on the scriptures. We believe what the Bible says, and what the Bible says makes who we are. We are a product of the scriptures. So at the reading of the scriptures, our faith grows. So it is the hearing of the word, it is the reading of the scriptures. Because lokufunda iBhayibheli kwenza ukuthi ngisheshe ngizwe into ukuthi yasekhaya noma isona. So I'm saying to you, you as a child of God, there must be umzuzu. In fact, unqabe lishone ilanga ungazwanga lizwi. If you are intentional about reaching a target where all things are possible. Because la asikho mamake siwathola emva kokukhonza, asitholi mamake bazalwane bami, sithola imiphumela. And imiphumela ipersonal, akusiyona yethu sonke, imiphumela yakho. Therefore, if you are not taking personal the issue of your faith by growing your faith, uzophumelela abafika emva kwakho abahlezi eculeni kwakho, wena kade wafika, ukade wahlala nathi, impilo yakho iluku imile. The key here, are you feeding yourself from the word of God? Is your faith growing? Your faith must grow. Your faith must grow. And it is dependent at the hearing of the word. Yona ngifuna ngidlule kalula kuyona. At the hearing of your word, the faith grows. And how do we know that ukholo seluluningi la? Asizuqagela. We will hear your confession. Because ukholo expresses itself through confession. Kusho ukuthi yonke into obhekene nayo sizokwazi ukuthi unokholo olungakanani in that area. I'm saying whatever you are dealing with in life, when you have challenges and issues of life, sizokulalela ukuthi uthini in response to what you are facing. I'm going to make an example. Lithi iBhayibheli, umama lo wamopho, lithi iBhayibheli, Ali manifunda lwesiZulu lithi wathi kuyena. The good translation in English ithi she responded to herself and said, "If I see Jesus and touch the hem of his garment, then I shall be made whole." Now, Melody, she responded. It then tells us it was her daily confession against her situation. Ngoba uJesu akafika, akazwanga ngoJesu namhlanje, uJesu wafika ngakusasa. It was a process. So whilst uJesu angakafiki, the woman kept i-confession yakhe yalokho akukholwayo. Ukholo lwamnikeza i-confession eyodwa: "If I see Jesus and touch the hem of his garment, I shall be made whole." Le confession is coming from her faith. Akakhulumi ngoba unomlomo, ukhuluma ngoba seyikholiwe le ayizwile. To her it has become real ukuthi ukufika kaJesu ukuphila kwakhe. Akasakwazi ukukhuluma enye into. Uma ukhuluma ngesifo sakhe, akasaku-entertain. I-response ithi, "Uma ngike ngabona uJesu, ngathinta umphetho, ngizophila." Awu bazalwane bami, uma ehlangana nabantu abambuzayo ukuthi isimo sakho sinjani, akasachazi isimo sakhe, usechaza ukholo lwakhe, yabona? Lolu ukholo luza ngokuzwa. Nayi into engifuna singasuki kuyona: luza ngokuzwa. Wezwa ngoJesu, kwanene kwagcwala ukholo ngaphakathi, and she makes this confession. So I'm saying thina sizokwazi ngalokho okushoyo ukuthi ukholo lakho lungakanani kulokho obhekene nakho. Angiphinda, I'm saying we will know by your confession ukuthi kulezi zinto obhekene nazo uthini. Lokho kushoyo thina sesiyazi ukuthi ukholo lwakho lungaka. So si ngamanye amazwi, let me put it this way: uKristu make it clear in some of his statements. Kwesinye statement uthi, "Makube kuwe njengokukholwa kwakho." So this is to say noma singathandaza sesikhale, kodwa isikalo ukholo lwakho. Oh, noma singagcotshwa beyond all measures, uma uNkulunkulu ezokwenzela wena, kuncike okholweni lakho, because ukholo lunika isikalo salokho kuzokwenzeka. So let it be unto you as according to your faith. So ufuna unyusa according wakho, hey. Ngoba u-according i-measure ozokwamukela ngayo. Manje kusho ukuthi ufuna ukukhuphule indlela yokwamukela. Le ndlela yokwamukela kuthiwa ukholo. Ikhuphuka kanjani? By the continuous hearing of the word. Lokuzwa njalo izwi, ukholo liyakhula. And then lo kholo mase likhulile, akusiko nje lukhulile. I'm saying to you, sizozwa i-confession yakho ukuthi lokho obhekene nakho uthini. When you are dealing with the issues of life, challenges and tests that are trying your life, sizokulalela ukuthi uthini, because some of the people, some of the individual, when they deal with challenges, ezinye izinto bathi yasekhaya, sesiyazi akulona kukholoka. Njengoba nje sowubhekene nalokhu, sowuthi into yasekhaya, sesiyazi ukuthi noma singangathandazi, le seyamukelwa into your life ukuthi niyofana nje. Manje sothandazelana, because uNkulunkulu akazozwa thina, uzozwa ukholo lwakho, hayi. So you must work your faith so that you come to a terrain of possibilities. You come to where all things are possible. So when you are working your faith, kusho ukuthi noma kulento i-common la egcekeni, kodwa ayikwazi ukuqhubeka ngami. Noma ngabe yinto eliyalesibongo, mina angisa function on the principles of this surname. I'm functioning on faith where all things are possible. Noma ngabe into ine-history ukuthi la nathakathwa, bathakathana abantu, nathakathwa, cishe ngathi nathathwa kanzima, angazi lento ngiyicabange kanjani, ngegama laJesu ngiyayi-reverse. Abantu bayathakathana, yabona, noma ngabe kuthiwa nathakatha, but faith must say, "Ngizokweqa la bangeqanga khona bakithi," because I see possibilities through my faith. It's a terrain of possibilities. Ngizonqamuka okungaze nginqamule. So, I'm saying, my target is that my faith must put me to a terrain of possibilities. So I'm going to feed myself with the word of God, because make lagcwala lelizwi, kwanda ukholo. And make lwanda ukholo, I have all realities. When faith grows, then I'm living in the terrain of possibilities. Kuzophendulwa yonke imithandazo yami ngoba ngiphila la. I do not have a thought ethi mhlawumbe. Everything I see is possibilities. Izwa lo mama uthi, "When I see Jesus and touch the hem of his garment, ngizophila." And note that lo mama wezwa ngoJesu othinta abantu, akezwanga ngoJesu othintwayo. But a level of faith so ukuthi anything is possible manje. So I'm saying, you check in the book of Mark chapter, I won't tell you the chapter, I don't know. In the book of Mark kodwa. Lithi iBhayibheli Jesus came into Capernaum. Bese lithi he was in the room discussing the scrolls with them. Amanye ama-translation athi he was preaching the word. Amanye athi he was teaching the word. Bese kuthiwe then the four men came with their friend who was paralyzed. Bese kuthiwa uma befika indlu yayisigcwele ingasekho indlela yokusondela. And they went up to the roof. Bavula i-roof. Uma beqeda ukuyivula, then they laid down the man before Christ. Listen to the statement of Christ. He looks to them, not to the one olethwayo. He says, "Your faith." Then the question, faith from where here, Christ? Laba abafowethu bebewu-four, they were listening to this word. Lathi ukuba ligcwale kubo, their level of faith saw possibilities. Everything was real to them. Ngesikhathi bethi abanye, hey, wazi walichaza iBhayibheli. To them, they saw reality. Bese abanye bathi, "What a good sermon." Bona, they didn't see a good sermon. They saw a reality. And then they said to themselves, "Anything is possible here." And note that Christ was not healing anyone here. It's not a miracle service. He was teaching the scrolls, preaching the word. At the hearing of the word, their faith grew so much that every word that Christ uttered, it was a reality to them. And then they went and fetched their friend. Mase bembekile uJesu, uvuma ukholo lwabo uthi, "Your faith." Because here bengenziwa mmangaliso, kodwa bezwa izwi, babona kuleli zwi, bakholwa kuleli zwi, they saw possibilities to this word. And ummangaliso wenzakala. I'm saying when you hear the word, your faith must grow. Faith cannot remain the same at the hearing of the word. So uma ukholo lwakho lungenzi lutho, check yourself how much of the word you've been hearing. And when I'm saying hearing the word, I must put an emphasis again here ukuthi ngeke uhambe uzwa yonke into. Namhlanje uthatha le, ngakusasa uzwe phambene nale, nayo uyayivuma. Ithana amen. I wanted to make a statement, but I'm very careful. Sigadene emhlabeni. Uma ukhuluma ufuna uqaphele. You know there's a tendency, befundisi bami Shusha nawe Bhele. There's a tendency nowadays yomuntu asukuma afunda ivesi asiluleke aze ayoqeda. I don't know what kind of a preaching is that. Some kind of a motivational preaching. Funde ivesi and then umuntu asixoxelise asiluleke ukuthi uyabona enza ama reference that are unscriptural. Azaqede and futhi ke ninabantu benkosi ke niyazithanda izinto ezi zi motivational. Baze bafuna ukukhala abanye ngibuke ngithi we bhatata. The reason why I'm saying this, bazalwane, mina ngakhula in my home church. Ngeke ngilibhadlaze isonto lami la ngoba ngiyalithanda. In my home church, ngakhula abashumayeli babethi mebeshumayela bathi nangesiZulu. Mesho into athi nangesiZulu bazalwane bami unkosikazi wesiZulu meyala abafazi meyala amadoda indoda yakwaZulu kodwa ebeshumayela meyala amantombazane intombi zakwaZulu. I grew up in that atmosphere and manje ngichecka zonke lezi tshumayelo, they are irrelevant now. Zonke le ntshumayelo ngangizizwa mina ngikhula ekwakuyalwa abantu beyalwa nangesiZulu, now they are irrelevant. The only thing that is still standing is the scriptures. So angikwazi ukusukuma la 20 minutes wonke ngiyaluleka. Njengakhotha esinye isiluleko engisanda ukusizwa ngabantu, no, I can't. Ngiyanqaba ukubhuda. Sukume ngidlale ngesikhathi senu. IBhayibheli lilingaka. Likhulu kabi iBhayibheli ukuthi ngingaxoxa inganekwane. So I'm saying to you, you must be choosing for the sake of your faith. Ukuthi lento engiyilandelayo ukukholo lwami izolandisa yini. Because into engifuna ukuyizwa yizwi that grows my faith. Simply because bazalwane bami ngathi noma ni reason njengamina. Mangiphuma la namhlanje angisho ngelila, mangiphuma la namhlanje I have a bond to pay. I have groceries to buy. I have school fees to pay. So angikwazi ukudlala ngesikhathi sami. When I come here, I must hear the word that will sharpen me to deal with the issues of life. Kungaba kubi sisikhonze siqede, sikhale siqede, sithi siyantambama sifonele kuthiwa uzilengisile. Njani kade sikhonza? So when I come here, there must be the hearing of a rightly divided word of God. Nikhona, bazalwane? Wonke umuntu ozelana uze ukuthi, "Thixo, thetha nami." If there's one thing that I know ukuthi I gauge, is the word of the Lord. So when I hear the word, my faith grows. When I hear the word, my faith grows. I come to a terrain of possibilities. Amen. So lokuzwa njalo izwi puts me there. Njengoba ngilizwa njalo izwi, ukholo selikhona. Ngazi kanjani ukholo selikhona? Through my confession. Kuzwakala into engiyikhulumayo ukuthi hayi, lo ukholiwe. Why? Imeko yakhe inje, kodwa yena ukhuluma kanje. I'm going to make another example. Umama wafelwa ingane. Ma efelwa ingane lo mama useBhayibhelini lapha kuma Kings. Ma efelwa ingane uyaphuma uyolanda uprophet. Before afike umprofeti wathumela inceku wathi, "Nangu umama eza lapha. Awuphuthume uyoza ukuthi kwenza kanjani, ngoba inkosi ayishongo lutho kumina." Iphuthume le nceku, mayithi gqikiyana ithi, "Hey, ekhaya ninjani?" Athi umama, "All is well." Wa ukukholwa livuma ukukhuluma imeko. Hey. Luthi khuluma imiphumela because it puts you ahead of manifestation. Ingane ifile, umama uthi, "All is well." Hey. Ngizakuvala lapho. I'm saying ingane ifile, umama uthi, "All is well," ngoba akusakhulumeka abhekene nakho. Kukhulumeka lokho afuna ukukubona. Hey. That's what faith does. Faith moves you from your current situation and puts you ahead of manifestation. Ukholo lukuthatha lukubeke to the desired outcome. Bese lihlala la uzofike la. Hey. Mangiphinde, ukholo puts you to the desired outcome. Luthi hlala la, ukhulume la, yonke into yakho ikhuluma yilela, ungabe sayikhuluma leya kuze leya ivumelane nale oyibonayo. So ukholo takes you away from ukubalisa, ukholo takes you away from, uyabona, ubala abantu ukuthi it takes you away from everything. It puts you to the expected outcome. Ngifuna kube njani? What is it that I want to see? Then puts you there, ukholo bese lukubeka lapho, lithi khuluma lana ke until kuze kube nje. But that you don't reach that level if there is no hearing of the word. There must be a emphasis yami, there must be a continuous desire to hear the word continuously. Your faith levels is equal to the word you are receiving. Awukwazi ukuzwa izwi elincane ube nokholo olukhulu. Niyayizwa leyo nto? See, mawuzwa izwi elingaka, nokholo lwakho lungaka. So ufuna uthandaze, ucela inkosi ikusize ukuthi inkosi appetite ye social media ibe ngemuva kwe-appetite yesu. Lento ilwele nje ukuthi uma uvuka ekuseni ubone izwi kuqala, uzwe izwi kuqala kunokuzwa indaba zangaphandle, because from where you are feeding, that's where your faith shall be. Ukholo lwakho lungangalokho okudlayo. Hey, mayibonga inkosi, because lokuzwa njalo njalo, when you hear the word, faith grows. When you hear the word, faith grows. When faith has gone, different confession, abantu bakubonisa ukuthi uyabona ubhekene nani, ayisabonakali, sengibonakala lokho engikukholwayo manje. Noma ngikubona lokho, ngikhuluma lokho engikukholwayo. Lithi iBhayibheli, uAbraham saw that the womb of Sarah is dead and his body is old, but amehlo akhe abuka la ekholwa khona, wathi, "Uthembekile lo thembusayo." So your faith must come to that level where ayisaxoxeki le, sekuxoxeke ngale ngiyikholwayo, and before you know, that's where you're going to land. So you must then grow your faith. At the hearing of the word, your faith grows. Iphelile ibhetri. The last verse is Hebrews 4:2. For indeed the gospel was preached to us as well as unto them. But the word which they heard did not profit them, for not being mixed with faith. Now I want you to see the danger. Ubungozi bongabi nokholo. Kufika izwi that is meant to profit you, and it leaves you having not profit from it. Akuthiwa kuhluleke lona, kuthiwa lirejectwe wena. So when God brings you, uNkulunkulu will never bring anything to you as a thing. He will bring everything to you in the form of the word. And your faith must be able to take it from the word. I'm going to repeat that one steadily. Whatever that the Lord wants to bring to your life, it won't be a thing, it will be the word. Then you must be able to take a thing in the word. Only faith is able to do that. So the word comes to profit you. Aye. Mangiphinde. The word comes, namhlanje nje lelizwi olizwayo has come to profit you. But it will depend on your faith that you profit from it. So when you stretch forth your faith, you are profiting from the word you are hearing. Awukwazi ukulizwa izwi and you do not profit from it. Uma kwenzeka akushiwo kuthiwe izwi lihlulekile. Kuthiwa yilolu zwi ongalikholwanga. Hey. Amen, bazalwane bami. Buka nje, buka nje, buka nje. When I'm working these things, I try to be as simple as I can. Buka nje, bantwana basekhaya, life is centered around words. Because udokotela ukunika amaphilisi athi uthatha u2 ekuseni, 2 emini, 2 ntambama. So 2 in the morning, 2 midday, 2 evening. Uma ungase wathathe wonke ngesikhathi uthi ngoba vese wonke ayesiswini. And I think I should repeat that one. Uma ungase nje wonke uthi hayi vese wonke ayesiswini ukuze umsebenzi usheshe. Uwafake wonke uzofa. Ngoba akuwona amazwi amaphilisi aphilisayo. Ilamazwi kadokotela aphilisa ngalamaphilisi. Lo kabili ekuseni, kabili emini, kabili ntambama, uwona ophilisayo. Oh. So once wangamkhola udokotela kulamazwi, khohlwa ukuphila kulamaphilisi. Ah, bazalwane, siqedile, sigoduke. Uma nje udokotela ethe nje kabili ekuseni, kabili emini, kabili ntambama, wathi wena uyaganga, ngizothatha 4. Mfundisi uNene, we greet you and we welcome you. Lithi iBhayibheli inhlupho zolungileyo ziningi. Kodwa inkosi iyamkhulula kuzo zonke. Nakhu sowula seyikhululile inkosi. Thank you so very much. Shale mfundisi uNene izandla. They have done a great job, as I said ekuqaleni, for the youth camp. I'm saying, so lamazwi kadokotela iwona are more important namaphilisi. Yazi ukuthi abaleke ngendlela yokuthi umuntu udokotela angakunika amaphilisi athula uhambe uyamlinda. Oh, hey. Ngoba uyazi ukuthi ewodwa waphilisi. Aphiliswa ngamazwi kadokotela. That's all for today. Grow your faith. There must be a continuous hearing of the word and your faith grows. And when your faith has grown, we will hear your confession. And your confession will be speaking of your final landing place. That's where you're going. So everyone here, every believer, every child of God, there must be a continuous, a desire, an appetite of hearing the word. Manje ubona lesontweni benganidansisi kakhulu, they are saving your energy to hear the word. Cha ungazishaya ithomoyi, shaya ithomoyi, sekuyiwe ezwini usuyazela. What a waste. Because the aim here is that you hear the word, because into esiyifuna kuwena imiphumela, hayi ukugida. Ayibonga Nkosi. Into esiyifunayo is the life with good results, and those results are a product of your faith, and that faith is the product of hearing the word. So desire to hear the word continuously. Let's all stand. Shall we all pray? Please pray for yourself, la ukhona. Father, we thank you in the name of Jesus Christ that your word is life. Sisho njengezwi lakho babona amandla onke alibuyele emuva lilambatha. Sesiyazi. When you have declared it, it shall be our results. Receive the honor. Receive all the praise, Father. We pray for your grace, the uncommon favor. Phezu kwabantwana bakho. Keep them and guide them. In the mighty name of Jesus the Christ. We bless your name, Father. In Jesus' name. May the grace of our Lord Jesus, the love of the Father, and the fellowship of the Holy Spirit keep us in one accord until the day of Christ. Surely, goodness and mercy shall follow us, the uncommon favor, all the days of our lives. Aze abuye uKristu Jesu. Amen. God bless you. We love you. We shall meet at Margate on Tuesday at 5 o'clock. Please wait, ningahambi. La ukhona ungabusanyakazi ima kanjani. Let's close our eyes. Father, we are praying for abantwana bazobhala against all demonic attack, against all the words, accursed word akhulunywa abantu empilweni zabo. Akhulunywe emakhaya, akhulunywe la bekhona, akhulunywe nawo othisha manje. We cancel them, we silence them. Instead, we are declaring the blessing, the wisdom, the alertness, which is by the Holy Spirit. Ukuthi konke abakufundile, konke abakudadishile, it will come into memory without disturbance. Sixosha imoya abathakathi egameni kaJesu Christ. Cover them, that even as they go to excel, they may excel. In the name of Jesus Christ, bambozwe igazi likaJesu. Protected. Bephume emakhaya, beye esikoleni, betadisha emakhaya, your hand is upon them. In Jesus' name. Siyala konke ukukhathala namakhanda abaphathayo nesiyezi. In the name of Jesus Christ, we speak strength mentally, even physically to them. In Jesus' name, amen and amen. God bless you, bafundi. Hambani niyophasa. Amen.